Sanibonani bafethu, yazi bafethu ngilethe udaba olubuhlungu kakhulu and udaba lesimthamo olungaxazululeka between uMahu noNaledi Aphiwe. uMahu kwento ayikhulumile ebalekile lapha kuGagas FM bafethu bembuza khona ukuthi kahle kahle yenzeka kanjani le conflict between yena noNaledi Aphiwe. uMahu wayibeka nje yacaca nje ngathi no kahle kahle into yaqala kanje, kusho ukuthi kwenzakalani, kusho ukuthi umntana akhe uMahu amahle wenza event wabhuka uNaledi Aphiwe wabhuka uMahu nayibona into leyo eNanda, and then uma uNaledi wafika ehamba nabantu abawu3, and then uthola ukuthi mase efika lapha yana wafuna ukufaka even more people, more than 7 people. So azange avuma amahle young sister kabani kaMahu nje, zangivume ke manje kwaqala kwaba khona ingxaki, uNaledi wakhalala wahamba washiya kunjalo, bese ngakusasa ke umntana wakhe uMahu wabuya watextela bani, etextela uNaledi Aphiwe sitayeka lokusisi awuperformanga sobuyisa ushuni wami yangithola, which in leyo imali le booking because zangu perform, azange wenze lo msebenzi mesivumene ngawo. So yaqala lapho ke inkinga, kuthiwa uNaledi wathuka umntana wakhe uMahu wambiza ngamagama wonke lamabi, nayibona into leyo, which masikhuluma iqiniso way wrong ngaloko kuNaledi, yabo. And then ke manje wathi uMahu no mntasekhaya nje seke kuthiwa kabili buyisela ke nawe, kulapho wabuyisela khona ke amahle wabese kifaka negama likaMama kaNaledi, which waye wrong ke naye lapho ubuyisela ububi ngobubi, niyayibona into leyo. So manje mangibheka situation aso indaba enkulu le bafethi, indaba engalungiseka le, niyayibona into leyo. Into edingekayo ukuthi lana ke usisi Mahu ahlanganise ingane lezi eziwu2 na uNaledi asuke maybe nomuntu omdala kuhlalwe phansi ilungiswe le nto le, singabantu abamnyama thina yoniwa ngomlomo ilungiswe ngomlomo, ayikho into engalungi ebomini bafethu. As long ingane zixabanile zathukana, abantu abadala mabangenelele balungisa ingane kulunge konke lokho, ungabikho umuntu omdala uthatha iside lenye ingane, ungabikho umuntu omdala uthatha iside lenye ingane. Lingane lezi ncane zidinga inokuboniswa zigayidwe, nawo sisiMahu melangene nosisikanalidi angene ilungiswe le nto lena ikwazi ukulunga, wenze lokuthini kusasa amathi twethu akwazi ukusebenzisana, nayibona into leyo. Mina I'm doing this video for unity, I'm not doing this video for point uba no wrong, bonke ba wrong. Into edingekayo ukuthi mabahlangane balungise le ndaba le, because in that way izokwazi ukusolveka. Musana ukwenza izinto ama emotions, into ilungiswa ngomlomo iyona ngomlomo, mayoneke ngomlomo iphinde ilungiswe ngomlomo, bese impilo yaqhubeka. Ama artist usisi Mahu noNaledi bakwazi ukusebenzisana, bakwazi ukuya phambili, ngoba bonke babuya kuphi eKZN bayinto eyi1, masibabona sibona into eyi1 asiyiboni into ehlukile. So